I know people abakhule ngendlala kodwa ngaso sonke isikhathi mabelala bethandaza. Mina I know ngisho abafundisi bamanga bahamba inyanga bedla imithi befuna lamandla. Mina I know people abakudlela ijelasi bakuthakathe ngenhliziyo izinto zakho mayihlangana. Mina I know friends abakhuluma kabi mawonabo bayahleka mawufulathela bayakuhleba. Mina I know imndeni esolana ngokuthakatha masingahambi kahle izinto athi ugogo ngiloyayo. Mina ngazi abafethu abashawa abafazi mayivula icala epolice station aphenduka ihlaya. Mina I know isigebengu masibuye emphandweni mase sinike i-oledi imali yokuya esontweni. Mina ngazi ingane engena kuhle esikoleni, ngazi ingane erisho ubaba kodwa futhi emndenini. Mina ngazi love ehlile iminyaka kwesifile, ngazi love ehlile eboshela izinto engazenzile. Mina ngazi umjito phaka kuseklabhini kodwa njalo kubo makulalwa iqanda nesinkwa. Mina I know people abanama-degree kodwa umthole down etafuleni edayisa uswiti. Mina ngazi abosisa abadlisa abafethi korobela for umshado yaze ufikela usizi kwenzenja. Bathi sufa makhulufa nakho usra ila bafana besipithi afro bathi sufa makhulufa nakho usra mina ngazi abakhule kamnandi empilweni abangalazi usiza abakhule nesibhule emlomeni. Mina ngazi usiso nonembeza enhlizweni ulale neboss emsebenzini wanyuka esikhundleni. Mina I know ingane yintandane empilweni ihlala nezihlobo zigqilaze iphenduka imate. Mina I know umjito ophumelele empilweni beqale bemkhulume bethi unodiko losho umfethu. Mina ngazi abantu ababulala ama-albino ngoba besitshela ukuthi bazokhipha umuthi onswempu. Mina I know i-out ebeyi-right esikoleni kodwa namhlanje sesitradini bremo mkhemesi. Mina I know umjito ongaliphathanga esikoleni kodwa unomuzi hela lusha impilo esikebheni. Mina ngazi umuntu onakho konke empilweni kodwa kuze kuthole kumele kufa umuntu emndenini. Mina ngazi abantu baba bama-hitman baphila ngokubulala kuze ngene ukudla etafuleni. Mina ngazi usathana baphila emhlabeni bayakubhayizisa izinto zakho ziphele emoyeni. Ahashem ngazi nabangekho hip emshadweni. Ahashem ngazi nabakhishwa umngane endodeni. Ahashem ngazi nababhala ingoma enesense kodwa still mfana kithi bengayitholi eplay kwenzenja. Ekwenzenjani ma-Afrika kila bafana besipithi